Wengane zawethu impela sibona lapha ke igcwame lisha njengoba ke selamkele ke isipho esivela ke kubantwana ke basendlunkulu bafowethu impela phana masigibelele udaba ake sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona ichannel yake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke shishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha ke igcwame lisha njengoba ke selamkele ke isipho esivela kubantwana basendlunkulu osukwini la izolo njengoba bebehambele khona phana ke emdletsheni bafike bathi cha impela ke ndoda ke siyawubona ke umsebenzi wakho futhi ke umhle uyancomeka aqhubeka nje enjalo ke nawo ke lo msebenzi umhle kangaka nojabulisa ke bona ke abantu babese bathi nje thasi etafuleni ke sona ke isipho bafuthi impela ke zibe njalo ke zona ke izindaba ke igcwame lishala amukela ke isipho abanye bathi hawo wendoda ke wamukela ke isipho sophuzo akushuthi vele lento yokuphuza isemthethweni kuwena uyanyatha nje bonke abantu bayazi ukuthi wena uyanatha. Hayi ke wengane zawuthi impela ke abantu ke babonke njalo phana ke enkundleni zokuxhumana ke engaso ke lesipho njengoba ke sazi ukuthi ke lona igcwame lisha ke like lagila ke izimanga ngayo ingoma ke etrend kakhulu ke yeParis nesatrenda njengamanje kwazise futhi ke kunengoma ke kumela ke ayikhiphe phela ke single lapho ke efeaturing ke intokazi uNomcebozi kodwa ethi uChepisi ejezini bafowethu impela ke sazi futhi ke asazi ke lokwa ngempela kodwa thina ke simbuso sethu MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibani kuyona ivideo elandelayo.